Hey mlungu, mfoka masikana, ngisakwazi. Angikhona, ngikhona mlungu, hamba kanjani kuwena? Ha, abantu bayitsho ukuthi nginyamalalile, bathi nginyamalaliswe ukuthi iPirates iwine ngama own goal. Uright kodwa, mfethu? Angigrand, uhappy mfethu ngokuwina eParis? Angihappy kakhulu. Yazi mfethu, kunento la engijabulisayo yenziwe oLova. OLova sebenomkhuba wokukwazi ukucommunicate ngenkonzo yasekamereni la balekha khona. Phambilini oLova bebehlezi bezenza itaringi, bekhuluma as if bona nje bahlezi bewuqanda uqando ngasekamereni, uthola ukuthi umuntu endlini unenkinga, but sengiye ngibona ukuthi oLova sebeyakwazi ukusocialize, basho ukuthi banenkinga njengamanje. Ya, mfethu, and ngisho ngathiwa mfethu umuntu unenkinga, akusagcini ngokuthi mhlawumbe kube ukuthi kuyahlekiswa ngayo, but sebeyamtshela, bamplug ukuthi hawu mfethu, yazi if kuwukuthi unenkinga ungakwazi ukuthi usizakale kosibanibani, yabo. Njengalensizwa lena engihlezi ngibuza we-advertiser eMondli, abantu bangaphambanisi-ke babone ngoba nakho kuDube lo, uDube ohlukile-ke lo ohlezi advertiser uMondli. Mondli, ngeke ngizukhuluma ngaye lo mfethu, usizaphi lezi mbiza zakhe? Oh ya mfethu, ihlukene kakhulu, yabo. Umseshi uyakwazi ukuthi akusize mfethu, useshe izifo engaphakathi kuwena, adile nazo, yabo. Then kube no powder ke osiza kakhulu einsizweni if kuwukuthi unenkinga ekamereni noma ufuna ukubooster, yabo. So upowder ke bafethu kanye nosibhamu esikhulu bayakwazi ukuthi bekusize. Awagcini ngokuthi bekubooster ngaleso sikhathi, but uma ukuthi unenkinga bayakusiza mfethu, uhlezi ube right if ukuthi uzohlangana nomama. So lo mshita ke bafethu uzobe kulama dates alandelayo: umhla 28, mhla 28 ngolesine uzobe lapha ku Church Street ePietermaritzburg, bese kuthi ngomhla ka29 uzobe ese Richards Bay kusukela ngo10 kuya ku3, bese kuthi ngomhla ka30, mhla ka30 uzobe seGoli MTN Rank lapha ngase Shell Garage, bese kuthi umhla ka31 bafethu uzobe se Witbank emalahleni ku long distance. So ungam WhatsApp kwi number yakhe bafethu ethi 065 629 5372, uze ukuthi ngakusiza kanjani, noma uthi awukho kulezi indawo, engakwazi ukuthi akufakele futhi ukwazi ukuyithola ephepha kulezi imbiza. Ayivuka imizi madoda. Ayivuka, ayivuka, ayivika, ayivuka.